Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-9 Disemba. UZama guys unenhliziyo embi. Uhambile-ke namhlanje waya kuphinda eyombuza phela ukuthi hayibo, ngabe iplani isihlanganile yini ukugudluza uMbali? Lapho iyangixaka-ke ngoba umtshelile izolo ukuthi cha, akumelanga phela iphuthunywe lento le. Kumele aqale amlandelele uMbali, ambone ukuthi uhlala nobani, ufika ngasikhathi sini ekhaya, uphuma ngasikhathi sini emsebenzini, ithatha isikhathi yonke lento le. Kodwa manje-ke uZama uyangixaka mase sembuza ngokushesha okungako ukuthi iplani isihlangene yini. Hhayi-ke umphinda guys-ke ngoba akafuni ukumphoxa uZama. Usho kahle ukuthi wena khululeka, iplani isimi ngomumo, isicije njengomkhonto, imlindile uMbali. Wajabula kuZama waze wayoyiphosa kuyena, wamthatha amahagi, wamnika ama-kisses uphinda. Kubonakala ukuthi la ma-kiss akusiwona kahle kahle aweqiniso, ukuthi nje agqugquzeleke ubhuti ukuthi-ke athi ukunyusa amasokisi asheshe ayenze lento iphele ngokushesha. Hhayi-ke uMam Faith ufike kusanjalo-ke guys. Hhayi wabona ukuthi cha ngeke, ingane yakhe la kudlaliwe ngayo. Wathi nje yabona lento eyenzakala la angijabulele neze. Zama hlobo umtshela uphinde ukuthi akusoze kwabakhona ukuthandana phakathi kwenu nobabili. Wamane wathi Zama kanti-ke wema njengoba nje usibona siyimisele thina ngalento yethu. Wathi yabo mengase kuthiwa ngitshela uMpangazitha njengamanje uzobona ukuthi kusazoqhubeka niphinde niyiphathe ngale ndlela eniyiphatha ngayo. Wathi hamba ma uyomtshela umngani wakho, khululeka. Hhayi thina sifihli lutho la. Yey guys, uZama ukhalisa sakhe isicathulo laphaya koNtanzi. Uyazi akasabulutho lwakhona, yonke into elapha kaNtanzi ikhothama kuZama. Yey angiyazi into enjena. Hayi noMpangazitha-ke uke wafika-ke kuZama ezocela i-advice phela ye-closing party njengoba nje sibezovala ebhizinisini labo. uZama waqhamuka nje ne-idea angayithandanga nhlobo uMntanzi. Ushilo ukuthi-ke mabagqoke amasudi beswenke beconse bese kuba ne-3 course meal. Wathi uNtanzi yena ujwayele ukuhlaba inkomo nje ebese kucoshwa iqatha la kubambuje la, like kube nje ne-braai, hhayi ukuthi kube nje into e-fancy, no akayingeni lezi ey'njalo. Kuthe kusanjalo-ke wabuza ukuthi uphi uphinda ngoba naye kufuze ngabe ubekuvo lwakhe. Kwasho kona-ke ukuthi guys ungathi uphinda bekade engekho emagcekeni akoNtanzi. Wabuza-ke kuNtanzi ukuthi hayibo uphi lo mfana ngoba ngiyamdinga. Wathi uZama ngisamthumile kancane baba, kodwa mekukhona okudingayo kuyena ungakhathazeki, mina ngizokwenzela khona. Chaza kona ukuthi girl angenza noma yini-ke manje ukuvala isikhala sikaphinda ngoba uyazi uphinda usamthumile phela ukuyokwenza imigilingwane yakhe ebolile. Guys, hhayi akupheli-ke lapho. Uphinda ufike qathatha emagcekeni esitolo sakodladla, wamfica kahle uMbali esadayisa lapha esitolo. Hhayi umane wacula ubhuti straight wathi, ngimbone ehlala naye, ngimbone ehlala naye, ngimbone yena ongithandayo, ngihlale naye umeli wami. Hayibo uphinda kubonakala ukuthi nale ngoma nje uyayicula, hhayi ngoba nakho ecula kahle kahle ufuna ukubasela yena uMbali. uMbali umane nje wadonsa ubuso esho ukuthi kodwa nkosi yami siyophuma nini lesi sicefe la isitolo sakubo. Guys, ube uqeda lapho wathatha i-aphula waliphosa phezulu uphinda wathi eyi ama-aphula le khaya mancane, kagcina nini ukubona ama-aphula amancane kangaka. Hhayi uMbali wathula nje wathi uyazi impela kade umuntu agcina ukuthi angene ngaphakathi la isitolo la ekhaya zothi ukuyikhethela nje afuna ukukuthenga. Phela besilokhu sithenga emawindini kwazise phela lesi sitolo bekade sivaliwe. Hhayi-ke kodwa-ke nisizile nazivula ngoba abantu sebebhonasile, kungekudala kuzobe kukhona ujengeje nje lomugqa lapha ngaphandle abantu bezothenga ubuthaphuthaphu. Wamane wathi uMbali ebese emva kwalapho nifuna ama-protection fees angithi? Wathi ayibo, ubani-ke manje okukhulume nge-protection fee? Uyazi kade ngibhizi ngiqala ngikhuluma la, kodwa ngingazi nje ngiphathe igama la fees no-protection. Kahle kahle wena mntwana wangizwani vele, kungani ungizonda kangaka? Ngakuthathelani? Yazi ngize la ngizospenda imali yami, nginemali angazi nanokuthi ngiyenzeni. Ngithi ngizothenga le khaya wena uzokhuluma kanje, yewena ngani? Ngithi yewena ngani? Khuzeka ngoba uzothi ungakhuzeki nje ubone impilo yakho isisela ezandleni zami. Hayibo wamane wathi uMbali uqonda ukuthini ngalokho? Wathi hhayi ngisho ukuthi
ubogawula ubheke. Hayibo! Wabona-ke uMbali ukuthi no, yabona-ke la kahle kahle uzogwajiswa, uzoxwayiswa ukuthi be careful girl, ngiyakulandela. Ayi, akupheli-ke lapho. Ngapha uSanele namanje usaxhukulile ubhuti, wafuna ukukhulumisa muntu laphaya koMagwaza. Fikile-ke futhi uMakhumalo ezomncenga phela esho ukuthi ucela ukufaka isandla ekukhulumeni noMbali ukuze phela abuyele kuyena uSanele. Kodwa-ke ubongile uSanele wathi cha, akalifuni usizo lamaKhumalo. Wathi mntanami ngiyakucela phela, ngifuna ulungisa izinto phakathi kwethu nje, manje kumele ngikusize ngoMbali. Wathi ngithe angilifuni usizo lwakho, wena moshile impilo yami, moshile impilo yami nama. Hayibo guys, iqamba amanga ahlaza njalo uSanele, uyena omosha impilo yakhe. Umanenje wathi lalela ma, akusekho kulunga phakathi kwami noMbali, ngeke kusakwazi ukuthi kulunge izinto, konke futhi lokho kungenxa yakho. Hayibo! Makhumalo wabana wabamba ongenzansi, wathi nje ngeke ngiphinde mina ngixolele, soze ngakuxolela. Waqeda waphuma ngomnyango umfana, shuma wakhe elenga kanjalo. Yeyi! Kuthe kusanjalo-ke wahamba-ke uSanele waya e-ofisini-ke laseMagwaza Construction, la kufike khona-ke uNokwanda azomtshela nje zikabhoqa ukuthi yeyi wemfana, ungalinge nje udlale ngathi wena, siphatheke kabi nathi impilo zethu zinzima ngenxa yokufika kwaBanele aphinde ahambele ekhaya, sonke silimele ngale nto le. Kodwa musa kuloku uzivalela ngaphandle, uyezwa ngithini kwena? Busy lokuthi ufuna uMbali akuxolele, kodwa wena uyahluleka ukuxolela unyoko. Hayibo! Uqeda wathi nasi isikhafutini, idlala ukudla, uqeda ubuyisa isikhafutini sami. Wangamncenga-ke guys uNokwanda, waqeda wamshiya kanjalo. Wabona-ke uSanele ukuthi no, akaphindele futhi kuMbali ayocela uxolo. Kodwa still uMbali umane nje wamvezela umhlani ugirl, wathi lalela, akho xolo olutholayo la kumina, ngikwenzela izinto ey'ningi kabi wena, ngilahlekelwe umfowethu ngenxa yakho, ngaxabana nomndeni wami ngenxa yakho. Wena yini oyenzile for mina engathi nje nansi ngiyayikhomba? Mekuthi siyabuyelana, uthando lethu ngeliphinde lifane, sesilimazane kakhulu, ngcono sisale sinje. Ayi guys, uthe nje ukuqeda ukusho lawo mazwi guys uMbali, hayi wazama-ke ukuqoqaqoqa esitolo eselungiselela ukuvala. Uthe nje saye kwelinye igumbi ngalapha esitolo, kwabe kungena ubhutika ogqoke ukhopahedi guys, wavala isicabha ngaphakathi, wavalela uMbali. Uthethe mathi uyaphuma uMbali, hayibo, isicabha sivaliwe, ubani manje omvalele ngaphakathi? Ayebo, akakwazange aphendule ngisho ukuyiphendula lo mbuzo, kwabe kuqhamuka indoda ende emva kwakhe, yambamba lapha emlonyweni, yamboza ngendwangu, wathi uthi uyaprika lutho girl. Wathi lo bhuti angikudedeli, kwaze kwacima wona umoya guys. La phaphame khona, uphaphame eseboshiwe esitulwini, esembethe ibhomu igcwele umzimba guys. Wazama ukuskreama, kodwa umlomo bukade uvalwe ngesalotape. Hayi, kwangekho nanoyedwa okwaziyo ukufinyelela kuyena azomsiza. Kusho kona-ke guys ukuthi uphinda useyenzile-ke intando kazama, ngampela usezociphaza ibhathini lapha endlini, iqhuma ingane yabantu, iy'bindi impela namaphaphu ukusakazeke kubhekele konke njalo lokho kungenxa kabani? Kazama. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, come on.